Mfundo, mthanda umuntu. Hey, Mthandeni. Sengihluleka ukubamba manje, sengithi ngikutshela ukuthi ngiyakuthanda. Awu, uyangithanda? Yini ungithandelani? Yini le kwenza ukuthi uyangithanda? Ya, hello? No, Ya? ngithi yini le kwenza ukuthi utshela ukuthi uyangithanda? Ubani lo engikhuluma naye? Hawu, ukhuluma noMfundo. Ah, so bengitshela ukuthi ngifonela uma bengithi uma. Awu, uthe yini uMfundo uyangakuthanda? Ya, naye phela uma igama lakho Mfundo, bengimbiza kanjalo. Uma wakho akusayena uThembi manje? Awu kanti usebenza Home Affairs mina usuzofanele wazi wonke amagama kama ngoba phela ngiyasho ukuthi elinye lelo lamagama akhe. Angithi ngiyasho. Manje usuzolokhu ungifaka ibhasi nesipesheli kanti yini ngawe? Wathi uyithatha serious le ngoba ngiyasho bengithi ngisho kuma. Awu, mina cishe ngaphendula ngathi nami ngiyakuthanda manje. Awu. Ngiyandithanda impela. Eh, ngiyakuthanda but as a friend. Awu cha uyazi nje. Hello? Hey, Nomvuyo. Mina umthandeni la. Unenamba yakho izolo ephathini la khona ngithe ngithi ngiyazama ukushela khona wawusuthi mina ngikushelelani ngoba nakho sesidakiwe ngibe ngihlala ngikuyekho usopa. Wasuthi-ke angibofona sesiyisopa namhlanje ngiqhube la ngigcine khona. Ngakho-ke sengithi-ke angiqhube la ngigcine khona izolo ngikutshele ukuthi ngiyakuthanda. Hayi, mina ngikuthandi. Abantu babushanta ngiqhube namhlanje kanti uyazi futhi uthaza ngalo. Ubungaveli ngani ungalizolo? Wayepostpone ungiphola inhliziyo. Yini ungavelanga nje ungalizolo kuphele kanjani? Yini ufuna ngisho namhlanje kanti still usazongala futhi? No, bengifuna ukukwala kahle siyisopa khona uzobona ukuthi cha ngikufuna ngempela. Hawu cha phela uyazi wena uyenje. Umphula inhliziyo, umphula ama-feelings, umphula ama-emotions. Cha phela kuyinkinga nje. Hello? Hey, Sithabile. Ya, Mthandeni. Sengikhathele lo ngiyibamba manje. Sengithi angivele ngitshele ukuthi ngiyakuthanda. Hawu. Angikuthandi. Yes. Uyezwa mnganami? Thanda kabi wena mnganami. Hello? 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 Usakhona? Ngisahamba papa. Uyabona, uyabona. Ngiyoneka ingubo. Hawu, yoneka ingubo ngo-9 ebusuku. Ngithe phela ngangenza ngizwe ngawuthi angiyinekele nezami. Angifuni ukuyineka ebusuku, ngizoyineka ebusuku. Ha? Okay. Ngiyaka. Wey, hayi.